Lezi izindaba zami zokuzidlalela uzifundelwa yimina uBhese, ziyashisa, ziyababa. Ungafunga ukuthi zifakwe upelepele wezinyoni, zabaselwa ngomlilo wasesihogweni. Ezihamba phambili zithi kungabe ingene phakathi yonke na? Uma ingenile, oh Nkosi yami, ekaze iphile ingane yomfazi eyobhuda laphaya. Intatheli ye-TV ihluleke yancama ukubiza igama eliqala ngo-rhe ibukwa yizwe lonke. Kanti inkosi yamabhinca ithi iyona kuphela e-afoda ushokoledi, i-lunch bar, ithi iyona kuphela engabathenga baze babe babili futhi-ke ayichomi ngalokho. Masivele singene kuzona ngaphandle kokuthi sipholise amaseko. Umbuzo uwodwa futhi umile nje uthi kungabe ingene yonke yini phakathi? Enimbonayo kwivideo uElizabeth, indodakazi kaMesisi, owayehlukumeza kakhulu ugogo kaNokuthula ngesikhathi emsebenzela. Ekuboneni kwakhe le video uNokuthula, intombi kaSimamkele kwamachi kalanqenqa, uvele wahlabuka nonzima kabi wokusina wase egiya ethi ubani wathi umlungu yi-virgin, ubani umlutho wathi umlungu yi-virgin, akukho virgin la ishi, akukho virgin la ishi. Izintatheli zezindaba zami zokuzidlalela #IZZnews zimbuzile ukuthi kungani ejabula kangaka uma ebona ivideo ebuhlungu kanjena. Waphendula wathi, habe, ugogo wami wayeshilo wathi lo balunye usuku lwadlabelungu kuyoze kubehlele nabo kubi njengoba babemgqilaza emakhishini bemwashisa nezinja. Wake wayibonaphi inja iwasha engathi umuntu? Asazi thina sasingekho, kodwa umbuzo uthi kungabe ingenile shiqe yonke phakathi yini? Hewu, uma kunjalo sidabukele isoka lakhe. Inkwankwaze yaze yakhihliza amagwebu intatheli noma umfundi wezindaba zalama-TV wenu ehluleka ukubiza igama elinohre. Thina maZulu esivele sifake kulo uma sinqena ukuzenza amabhunu, kufana negama elithi isihlama. Thina masinqena isibhunu sivele sithi nje isihlama. Uma sithanda futhi sisebenzisa uha endaweni ka-ha, yizwa nje Gauteng, Gauteng. Ake simuzwe lo masaka ezibukanisa nezwe. It had been published in the government gazette. Now a lot of people in South Africa are still mad at government because of the name changes of a few places as well as 2 airports in the country last week. The process that started back in 2019 with over 19,000 petition votes against these name changes had finally been completed and signed off by the Minister of Sports, Arts and Culture, Mr. Nathi Mthethwa. The city of Port Elizabeth is now Maclear is now King Williamstown is now known as and Uitenhage Berberede. Asiziphethe lezi ndaba nge-WT. Inkosi yamabhinca ngoba yona-ke izibiza kanjalo, asazi noma ngempela iyiyo yini, sisho uKing Nuba uqophe ivideo ethi yena akachomi kodwa esho enichomela ngokuthi yena u-afoda ushokoledi obiza kakhulu i-lunch bar, nina enihlanganisela nize nibe u-6 kodwa yena ngendlela afoda ngayo uze athenge ube mbili eyedwa vo.
Uphinde wathi indoda nentombi ezineminyaka ewu-30 kuyaphezulu akazi baqhomoloza into ebukwa ubani ko-Facebook ngoba-ke bona kufuze ngabe bakha imizi bafune nemisebenzi bayekele o-Facebook kuma-2000 yize nawo esedakwa yisavana okudlula-ke oyise nonina ngaphezulu engasekufebeni-ke. Athi-ke noma-ke othi-ke simdedele uKing Noba inkosi yamabhinca ngokusho kwakhe nizizwele ngosi. Sanibonani, igama lami uKing Noba, abanye bayangazi, abanye abangazi, abanye basazongazi. Ya. Ngize kini-ke la, ngizothi nje, hello. Kukhona laba-ke abakhuluma kakhulu ko-Facebook baphika ubukhosi bami. Uthola umuntu omdala ngazi ukuthi ufunani ku-Facebook. Uzophika ukuthi ngiyiking. Umuntu omdala. Angimazi ukuthi ufunani ku-Facebook. Akenzi lutho. Into ayenzayo ku-Facebook nje ukuyogatha izinto ezipostwa abantu. Angiyithandi loo nto. Umuntu emdala, ukhona umuntu omdala nje, umuntu emdala enomkhaba emnyama umunye nje angazi ukuthi ngayithini lento. Abantu abadala, amadoda amadala, umuntu olabo 30 years uyokhulumani ko-Facebook. Jeshethona. Angikho-ke lapho. Angikho. Angizanga-ke namhlanje uzokhuluma kakhulu cha nje. Umoya wami awukho right. Bakwethu, ngiyezwa nje kuthiwa le abitha le isicathulo sogogo khona enye indoda engeke ngisho igama layo. Lithi isicathulo sogogo lesi angazi ukuthi ungabaza amandla ami leyo ndoda. Ngeke ngisho-ke igama lomuntu ngoba angifuni ukukhuluma kakhulu kuthiwa ngikhuluma ngamagama abantu. Uthi isicathulo sogogo lesi. Angazi ukuthi ugogo angathatha phi isicathulo sembuzi eziwu4 ngoba kuyasetshenzwa. Oh, wemoli siyokusebenza thina. Oh yeah. Hayi bakwethu nje angifuni ukukhuluma kakhulu-ke manje angisachomi ngezipahla kakhulu. Angikhulumi nje kakhulu. Ubani othenga u-lunch bar ushokolate odurayo awuthenge nje baze babe babili. Ubani? Ngeke nize nu-afford ushokolate uyadura. Ushokolate-ke lo 250 kodwa. Ngeke nize nu-afford. Nina nikhuluma kakhulu sengiyanitshela ukuthi ngeke nize nu-afford. Angifuni ukuchoma kule nsuku nje ngoba sekudume ngokuthi ngiyachoma. Abanye bathi ngithwele, abanye bathi nginenyoka ngenxa ukuthi nginezinto ezijulayo. Baze bathi ngithwele kabantu ngizoqhubeka njalo nje nginibonisa okuhle engikwenzayo njalo nje ngoba phela mina ngiya-afforda. Angifuni ukukhuluma kakhulu. No ijezi yami. Na ijezi yami bakwethu ngiyithengile nje sanenyanga eziwu2 kuphela. Ngithi angeke nginivezele yona namhlanje. Ijezi ye-DMD-ke le akekho osayi-afforda kule nsuku imina kuphela engisagqoka i-DMD nje kanje. Oh ywebakithi imagqoka i-DMD. Oyoyoy we imukungibwa nje izongenzani bafana bami ngeke lunke. Oyoyoy we yimi-ke osagqoka ama-DMD-ke kule y'nsuku. Ngifuna nje ukuyifaka kubantu i-DMD ngoba sekwaduma ukuthi ngigqoka into ezidurayo nayo ithanda ukudura-ke bakwethu ila ko-2.5 kodwa-ke angigabisi-ke ngalokho nje bese ngidlulisa ukuthi umuntu angazifaka esikweletini ngenxa yaKing Noba. Yabo, ngicelani ngayifake ekweletini. Oyoyoy we imuKing Noba nje yimi inkosi yenu izongenzani. ImuKing Noba nje oyoyoy we. Abafana bami, hayi ukuthi ngiyachoma nje izipahla zami nje lezi nani niyazazi ngeke nizazi isho ama-price ngoba niyazibona nje ukuthi zigcwele indlu yonke. Nesikhwama sami-ke la
ngoba phela nginempahla eziningi isikhwama kufuneka sibe sikhulu. Oh yiwe mo angazi bakwethu ukuthi izongenzani. Ningakhuluma kakhulu ko-Facebook ngibadala bafana bami. Ngifuna ukungigcwalisela yabo manje uma ngisuka la ngiyothenga idatha ngoba phela mina nginayo imali yedatha. Nina niyedelela nje niku-free mode, bayedelela basebenzisa u-free mode -ton izinto nalezi. Mina ngithi ngeke nilunge nje yimukho inginuba nje yimukho inginuba nje bayohlezi bekhuluma njalo ay we yimukho inginuba nje nohlezi nikhuluma. Angazi ukuthi niyokhuluma nize nithini ngoba uKing Nuba uyohleze uKing Nuba yehleze egqoka kahle impahla engazi-afford. Nikhulume ke nina. Angazi niyokhuluma nje. Ngingubhese, lezi izindaba zami zokuzidlalela futhi-ke zimnandi njengesavana ebanda mpo. Ngisekuvukiland eMkhoba namhlanje ngokuzayo mawethu.